So we process yokuya kuyiphupho. Yes, sir. Kunabantu ozohlangabezana nabo ekufanele ukwazi ukuthi ureacta kanjani kubo noma ungameneja kanjani. There are two types of people ozohlangana nabo on your way to your dream. There are assets and there are liabilities. Uzohlangana nabantu abama assets. Ilaba abantu aba useful which are assets. Laba abama liabilities ilabantu abazokhosta empilweni. So inkinga ukuthi sometimes i-asset ingavele ngathi i-liability. I-liability vele ngathi i-asset. So fanele inkosi uye kuyo ngomthandazo uthi ngivula amehlo khona mengibona abantu ngizodlula ekuboneni abantu ngibona ukuthi is this an asset or is this a liability? Ngoba baningi abantu abangena into relationship with liabilities but reject ama-asset impilo yamandawonye akumakhelwane thana abantu zobadinga kodwa kufanele ube namehlo ukuthi abantu hamba nami bona ba-right yini ungajuza ama-liabilities over assets. So let's deal with the assets. Hallelujah. Deal with the assets. If the Lord helps me, we can then deal with the liabilities. Mama uvula Genesis which is 37 verse number 3 wakhona uthi uJakobe wamthanda uJoseph. Ngoba umntwana emchole in his old age. So ngicela ubhaleke mawubhala ngithi uvela kwi empowerment conference. So mawubhala the first type of asset owadingayo ilabo abakuthandayo. You need those who love you. uJakobe wamthanda uJoseph but nawubamba ayikho into uJoseph ayeseyenzile ayikho into uJoseph achievile alikho italent elaselivelile kodwa wamthanda. So this is twofold. One, embrace uthando ubaba. So fanele embrace uthando ubaba ufanele ukwamukela uthandwa ubaba. So that's the first thing efanele uyibambe ubaba uyakuthanda. Yabona leyo nto bafowethu ngicela siba ubaba uyasithanda. So the first thing efanele uyibambe uthi God loves you. Yabona leyo ngicela uyibambe uNkulunkulu uyakuthanda. Mina ngizokushintela ngenye ilanga mangasayithanda indlela obehave ngayo nendlela oyiphatha ngayo mina indlela ngizoshintsha engikuwa ngayo kodwa ubaba uyakuthanda. Mina kuloma nesuku la ngothi wena usungiyimila bese ngiyacela ungigudluke kodwa ubaba uyakuthanda. Ngiyibona lento eyenza ukuthi abanye abantu bayalishiya isonto abanye balishiya isonto ngoba laba bebelinde bathandwe yithina kuphela mhla uthando lwethu laphela bayahamba kodwa laba baqale ba-embrace uthando ubaba. Whether you love me or you don't, mina I know God loves me and ngoba ubaba uyangithanda angisho ukuthi wena ufika kanjani nami as long as ubaba engithanda mina ngindawo bafuna into esahlalisile akuthi zonke insuku zinhle athi bonke abantu bavumelana nathi sibambe ukuthi ngesiyazi ubaba uyasithanda. Hallelujah. So uqala uthanda ubaba bese fanele uthola abantu abakuthandayo. Abantu abathanda wena. uJakobe wamthanda uJoseph. Abakuthanda abantu abasha because kufanele usifte. Ukhona abantu abangathandi wena, abathanda what you can give them. So njengomuntu omusha ke kufanele usefe ukuthi umuntu bethu uyangithanda. Do they love me or what they can get from me? Bathanda mina noma bathanda indlela enginayo. Yes sir. Bathanda mina noma bathanda indlela enginayo. Bathanda mina noma bathanda imoto engihamba ngayo. Bathanda mina noma bathanda i-account bank balance yami. Kodwa kufanele uthole ukuba ne-discernment yokuthola abantu abathanda wena. Lama zona ubhekile babekulahla bonke abantu nami yazi ukuthi ngiyakusupport but inkinga yami ngiyakuthanda ukuthi angikwazi ukuthi nami ngifake emgqonyeni njengalabo abantu asebefakile mina ngizokubuyisa noma bakakhuluma ngami bethi ngimi nawe but I love you too much to lose you and I will pray for you uzobuyela endaweni yakufanele uthola abantu abakuthandayo. You need people that will love you. Hallelujah. Number two, you need people that will cover you.
Yeah. Njengabantu abazokhava. Verse number umubuka wona futhi still number 3 37:3 uthi wase ubaba wakhe emakhela noma emenzela a coat of many colors. Yeah, sir. In most cases ilaba abakuthanda ngempela abakwazi ukukhava. Now bamba ukukhava akusho ukuthi protect ekwenzeni izinto wrong, but abantu abathi we endorse uNkulunkulu ayibeke kuwe siyayibona ukuthi khona into epheyi kwempilo yakho emithina sabantu abazoma emkhulekweni bakhuleka ukuthi asikwazi ukulahlekelwa uwena ngoba khona into uNkulunkulu ayibekile kuwe awukwazi ukubhayiza empilweni ngoba kumele wabhayiza empilweni kunabantu abazonimala ngoba khona into ebekwe kuwe so siyibonile sizokhava and when they cover you literally he covered him with the coat of many colors bayashuta ba it's a coat of favor uNkulunkulu uyasikhava nje bafowethu ngefavor hayi ngoba sinemali hayi ngoba sifundile ukuthi le khona into esikhavile hayi ngoba mfethu imali kunabanye but inkosi iyakhavana inkosi iyanika endorsement of grace and endorsement of favor athi basekhavile athi abantu babona wena bangaboni wena kodwa babona uNkulunkulu ukhavile ayokhona khetha uNkulunkulu mina ungikhavile hayi inkosi ikhavile usathane noma eshaya akakwazi ukushaya mina ngoba mina ngikhaviwe noma isithi siyazama ungisusa kodwa khona nje into ekhona ngibethwa amazulu. So the second type of people obadinga ilaba abazokhava Yo. Yeah. abesithathu batholakala kuGenesis 37:6 he said to them listen to my dream uyabadinga bazokulalela uyabadinga abantu abazokulalela Yo. banzela lokhu ibambile lento ukuthi kubalekile ukudisena ngoba uyakwazi ukuyokhuluma kubantu abangeke bakulalele noma bezokuzwa ngoba bayakwazi ukuzwa bengakulaleli kodwa abantu abakulalelayo ukuthi bakunika iattention bese masibekulalelile bezokwazi ukuyela enkosini ngalento oyikhulumile noma bese bezokwazi ukuyongqongozela kwiminyango efanele ingqongqoze ukuze wena ukwazi ukungena ngokulalelwa abantu abarayi wena inkinga uvela ukhulume nabantu abafana nabafowabo kaJoseph othi umuntu ukhuluma nawe babenza yikho lento yakho wena vele uyeke ngibekala ubani wathi wayizama ayenzekanga nje hayi vele iyekhona kodwa nje hayi kuyiphuphe akuthi ukulalelwa abantu abarayi abazothi masebelalelile babona this is not just a dream but according to uNkulunkulu ayidepositile awulalelwe nombani disena khona uzolalelwa abantu abarayi ukwazi ukuyokhulunywa nabantu abarayi mina bafowethu angikhulumi noma ubani there is a select group of people engiyokhuluma kuba ngiyazi bakwazi ukungilalela. Ukhuluma noTho and nonke ni-age group eyodwa nonke nama-experiences afanayo so noma yini ozoyikhuluma zothi ngeke I think nami right and just vele siqhubeke siye bese futhi ukuhlwe emgodini but learn to find the right people abazokulalela. Ngiyakhombisa i-danger yongathola abantu bazokulalela. Yes sir. Ubuka bafowethu uNkulunkulu wenza i-setup emnandi ensimini yase-Eden ufaka uAdam noEva but uAdam uhlala isikhathi eside yedwa. Yeah. Shuthi waseba nenkinga ye-communication. Yeah. Uma efika uEva ezokhuluma noAdam uAdam akamlaleli. Hey. Hey, what's that? Ngelinye ilanga qhamuka inyoka. Inyoka uma ekhuluma izwe athi naye mayikhuluma abone responda bese ethi uEva lento yangilalela uAdam akangilaleli mase ithi idla ushilo yena uNkulunkulu uthi ungadli ngoba lo befanele amlalela akamlalela walalela umuntu oroma menzisa into abengafanele yena. Listen carefully ubani okulalela. Yo. Hey, what's that? Ngoba umuntu okulalele unamandla futhi ukwazi ukukhuluma endlebeni yakho. Hey. Baningi abantu Hey. and young people bangena emgodini today balalelwa abantu abarong ba-adviswa abantu abarong. Hey, what's that? Nansi namandla oyidingayo verse number 10 wakhona uthi when he told his father and his brothers his father rebuked him. Number 4, you need those who will rebuke you. Oh. Yeah. Yes sir. Hey. Yebo umuntu omusha uyamdinga umuntu ozokuthethisa ozokucorrect uyamdinga umuntu ozokurebuka
Ufika ugijima uthi uyayibona man cha. With no reason, with no explanation. Akho explanation uba bayikhipha umhayla. Uthenge cha. Hey. Yes, sir. Yo. So as a young person, bakwethu nine-energy. Nine-energy. That's You're right. healthy. You have the vibrant. But vumela leli khehle elifishane likutshele nje. Ithi indlela okuphuma ngayo, nendlela okugijima ngayo, ayiyisi phambili. Yo. Igidisa la. But khona izinto efanele uyisho. Allow us to rebuke you without your face changing. Kubaba wabafana mina, kubaba wabafana, usho ukuthi ayikho intombazane endlini. Yeah. Usho ukuthi awukho umsebenzi wentombazane. Yeah. So ngiye ngithi akuyowashwa izitshe. Bese before uyowashwa izitshe, into engiyibukayo ngibuka the screen of their face. Ukuthi uyowashwa izitshe, kodwa akayi kuyiwasha. Yo. Ngoba ubuso uthi angifuni, ikithi anginawo amandla okutetha angifuni. It's an empowerment. Ubuso uthi angifuni, inkinga kanawo amandla ngoba ngimdala ngizomkhahlela angitetha akafuni. Bangakanani abenza umathanda esontweni? Esiyakwazi ukubarebuka ngoba mhlasa abarebuka uzotholela isonto. If you are going to be someone, have someone who can rebuke you without you running away. Noma abafana bami ngingabashaka kangakanani, ngibarebuke kangakanani, ujike emnyango bese yabuyisa ekhaya la. Ngizothethiswa-ke manje, ngiphathethiswe la, fanele kulungiswe la. But as a young person, uma wena wonke umuntu ezovumelana nawe uyaphi? Hey. Yo. Yike ndawo yakhona wonke umuntu evumelana nawe. Hey. Ngicela ukunika this free advice. Uma usuhlala esontweni, uhlala 6 months, ungakazi uthethiswe, ngicela uyombona umfundisi. Hey. Ngicela uyombona. Thethisa yena. Ngicela uyombona. Hey. Ukuthi Thethisa yena. mina usho baba sonke lesikhathi akunamaphutha. Right? Hey. Don't have any mistakes. Hey. Then now uyabo there's something wrong. Mhlawumbe inkinga useko-observile wabona uma kurebuka wena uyahamba. Wena uyahamba uke wathethiswa nje wena sendleleni. Siyasaba. Ukubona ngendlela ubekela iproblem wena wangafaka kwiproblem ujwayele ukuhlala la phambili usulapha emuva. Kunenkinga shouldn't asikwazi ukurebuka wena. Mhla sekurebuka ngeke uhlale emuva uzophuma kwemakhela athatha thola umuntu ozocorrecta. Hey. Jesus. As a young person, Yo. uhlala ukhululeka Hey. ungasetshenziswa. Okay. I lead 2 churches, but every Monday I make a phone call. Yeah. Make ngayenza phone call, ngiyafonela. Yeah. So nje wena fanele ureport ngomsombuluko.